Thina sizwe esimnyama sikhalela izwe lethu elathathwa ngabamhlophe uma bawuyeke kumhlaba wethu uma bawuyeke umhlaba wethu uma bawuyeke umhlaba wethu uma bawuyeke umhlaba wethu. Freedom is coming tomorrow. Freedom is coming tomorrow. Not yet tomorrow. Oh, not yet tomorrow. Not yet tomorrow. Not yet tomorrow. Oh, not yet tomorrow. Not